Ungqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Jigunga ehambisana nowengameli ezokuthutha KwaZulu-Natal uSipho Dlomuka banikele emigwaqeni N3 beyohlola isimo. The aim of this operation is to prevent fatalities, accidents and so on from happening by removing those that should not be on the road. Owengameli ezokuthutha uthi bakhona abantu ababoshiwe abatholakale nezincwadi zokushayela ezingumgunyathi kanye nabavele eMalawi abangenawo amaphepha kuba kuleli. Siyafisa ukuthi umsebenzi owenzekile namhlanje nje sesibophe abantu abaphethe ama-license fraudulent and asizukumela lokho la kwi-province ukuthi bekhona abantu abazohamba emgaqweni bengohloniphi imithetho yomgwaqo. Empumalanga owengameli ezokuphepha komphakathi ubesemgaqweni N2 eyoqinisa zokuphepha. Umsebenzi wamaphoyisa muhle ukuthi namhlanje usuku olukhulu ngoba wonke umuntu ubuyele emva lapha azama khona itoho lakhe. Manje sihamba kahle endleleni nakho kubi sihlangabezana nakho. Uthi sehlile isibalo seyingozi zomgwaqo lesifundazwe njengoba abesishagalolunye abashonile abathathu babo abebehamba ngenyawo. Our drivers in these Easter holidays, they are behaving a little bit better than the last Easter holidays.